Ke uma sekuphele konke sekunje ngabona ukuthi bengithi ANC file nje ngithi mhlambe isaxhuka ilele ngesisu le fefi tamizila isekho ngasibuza ukuthi uma kunje kuthiwani ngoba phela sikakhululeke kulapho ke okwathathwa khona lesinqumo ngasithatha nje ngingedwa ngathi inkomo ngazala umuntu ngeke abakithi abantu ngeke bayivumele uyabona ke uma ngicabanga ngikhuluma ngibeka noma ngithi ngithinta nje abanye abantu sivumelana bathi hayi right kodwa mase ngiyanga la ukuthi hey asenze lento akulula ngoba ayikaze yenzeke lento manje kuzokwenzeka kanjani ngakhuluma nezinye izinto engizaziyo impela sivumelana engiyabona ukuthi akungiyabheda kusho ukuthi sengiphuphile yangibhalela idocument eshisayo echazayo ukuthi ngiyabona idocument ayisho lutho kulapho ke kodwa engathi khona la uma ngisaphila ebese kuthi ngemva kweminyaka ngife uma seniqhamuka ngale kubaholi bethu ngiyothi kwenze njani umbiko wami uyothini bathi laze lafizwe nikhona bekwenze njani lase ngithi uyabona la azilime ziyetsheni nokuthi noma kanjani abantu base South Africa bayolizwa leli qiniso lami ngoba inhlupheko isibuyile noma mhlambe kungabuyanga i100% kodwa isibuyile uma ubalalezi nokubalena nje le yokuhlaselwa kwabantu bendawo kufanele bavikelwe kodwa kuyibona abahlaselwayo eyodwa angiyibale eziningi ilento ke yenza ukuthi sithathe isinqumo kimina ke kwasho ukuthi uma sithatha lesinqumo kufanele basazi basithatha isinqumo esinzima kakhulu esizofanele ukuthi sizimisele thina ekushintsheni lempilo elethwe besingazi thina esingazange sihluphekele ngoba thina sasihluphekele inkuleke phelele kulapho ke engathi khona kuhambeni kwesikhathi sengicabanga into eziningi ngase ngiya kulezi zakithi engizaziyo ukuthi satraina nazo bashona khona ngathi hey madoda asikwazi ukuhlala kuze kwesegcineni kodwa singayithi vu le ndaba ngikhuluma kubantu abayaziyo abangathi kusasa namanje nje uma ungasuthi ayihlome ungababona kahle onke uzimalana abasithanda ukubhama maye babona kodwa ngangeke futhi ngiye kubo bonke kodwa ngaya kwabathile kulapho ke okwathi ngokuhamba kwesikhathi ngathi uma singase simemezele la ukuthi sokwenza lokho bazosivala simenswi asisebenzise itraining yethu senza into bengazi abanye abantu sakwenza lokho kwaya ngokuthi ake nisho sikususa nini into sitshena ninizwe wasicacela ukuthi akufanele lento siyiphathe kabi ingaze iphunyuke okokuqala nje akufuneki ukuthi izitha zethu zazi ukuthi sicabangani senzani
Sase sihlela zonke izinto ngokwanele. Iyaziwa kwabathile ezweni leli lakithi njengoba linje. Kodwa sazi kahle ukuthi ngomzukwane sakhuluma abakithi bosizwe ngoba lokho esikwenzayo sithatha le ndawo ekade iphethwe umkhonto wesizwe sizophathwa yithi manje. Sase sithi uyabona kudala abaholi bethu be-ANC bazuma izwe ngokumemezela umkhonto wesizwe lowo owawumenyezelwa uMandela owawuyinto eyayithatha indawo ke-ANC yokuthi isebenze underground. Ngenkathi bayenza ku December 16 kwakuyilanga elalaziwa ngokuthini konje before Dingan's Day. uMandela kanye nabahola ekahamba kanye nabo babefuna ukutshengisa ukuthi yimpi le ngoba lento okuthiwa iDingan's Day kwaqanjwa impi eyalwa phakathi kwabamhlophe kanye nabamnyama. Akekho ongazanga noma ekude ukuthi hayi lento isho kuni. Sathi uyabona uma sifuna ukuthi abantu bazi ukuthi senzani manje asize bese libizwa ngelinye igama.